Kwintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel ke esibheka nje udaba lwamaphupho la kwi-channel engunqa phambili nenkulu kakhulu ebheka nje udaba lwamaphupho at the moment. Siyacela ukuthi uqhubeke uyisupport i-channel ngendlela ongakwazi ukuyisupport ngayo. Kakhulu okubalekile ukuthi uma ubuka i-video uyi-like ngana kwethu, uma uyibukile i-video u-like. So lokho kuyokwenza ukuthi ke kube lula ukuthi ke i-YouTube noma ku-Google ayi-recommend nakwabanye abantu, igcine sifinyelela abantu abaningi okuyisifiso sethu ukuthi i-content ingahlali nje ibukwe mhlawumbe ithina kuphela kodwa nabanye abantu ifinyelela kubona, nabanye abantu besizakale. Namhlanje sibheka udaba lwamaphupho. La ngifuna sibheke kakhulu udaba sigxile nje ocansini noma icansi empeleni not ocansini, icansi ukuthi ngisho ukuthini uphupha icansi. Kodwa ke before singena isijula kulona udaba, ngoLwesine on e.tv sikhona sibheka udaba lwamaphupho nakhona ungasilandela on e.tv The Morning Show. Mina ke ngupastor WeNingi. Udaba esilibheka la othinta icansi ukuthi into yokuqala esingayisho ukuthi uma uphupha la ubona nje icansi, lolu phawu olungasho ukuthi kumele mhlawumbe uqinisekise ukuthi ke umndeni wakho unokuhlalisana noma ke unenhlala kahle efanele noma ngendlela efanele, uyabona. Esingakusho okwesibili la ukuthi uma uphupha la wendlala icansi, uphawu lungasho inhlala kahle noma ukukhathalela inhlala kahle yomndeni wakho nokuqinisekisa nje ukuhlalisana kwawo, uyabona. Kodwa futhi uma uphupha wendlala icansi, uphawu ngabe luveze la kwesinye isikhathi mhlawumbe amathuba okungena ebudlelwaneni obusha noma ukuthola umngane omusha noma ukufika koswane noma kosana kungekudala. Kungenzeka lo ophuphayo angahle athole ubudlelwano obusha noma ngasho athole azenzele umngani omusha noma usuke ezobeletha noma omunye nje emndeni abelethe, uyabona. So uma kungenzeka futhi uthola ukuthi wephupha ke la weluka icansi, lolu phawu luhle ngoba komunye liyalibika inhlanhla, komunye lubike imizamo noma isinyathelo sokuhlanganisa imindeni noma sokubumba umndeni noma imindeni, uyabona. Kodwa okunye singafuna sikuveze ukuthi uma ungukuthi mhlawumbe noma sithi uma unomuzi futhi ungakashadi, uphupha weluka icansi, uphawu lolu ngasho ukuthi lindela mhlawumbe ukuthi isithando sakho sizokucela ukuthi mhlawumbe nishade ngekudala noma uma ukuthi umuntu osingile njengamanje ke bese uphupha la weluka icansi, kungaba uphawu lusho ukuthi mhlawumbe lindela ukuthi mhlawumbe kungenzeka kuvela umuntu ozokwenza isiphakamiso sothando aphinde mhlawumbe acele futhi ukuthi mhlawumbe nibophe elikasofahlashane maduzane, uyabona, noma nje azibophezele ke kuwena, yabona. Kodwa kwesinye isikhathi uma uphawu weluka icansi, uphawu lungasho ukuthi ngase kube kuhle kwenu okungenzeka mhlawumbe udadewenu ngashashade noma mhlawumbe esinye seyihlobo zakho sizoshada. Kanti uma ukuthi umuntu oseneyingane, umuntu osonomndeni, ngenzeka mhlawumbe omunye weingane zakho noma omunye wamadodakazi emndenini wakho ashadelwe noma kashade empeleni, uyabona. Kepha ke kwesinye isikhathi uma uphupha weluka icansi mhlawumbe lekhwani, kwesinye isikhathi kuyenzeka kube uphawu lubike nokho la suke liveza khona ukuthi mhlawumbe kungase kwehle mhlawumbe isifo kungekudala, uyabona. Kanti futhi kwesinye isikhathi uma uphupha ke la ubona icansi elidabukile, uphawu lubi nalo lolu ngoba suke lukwexwayisa futhi lisho ukuthi zilungiselele ukubhekana nokuphela kobudlelwane okubona njengamanje noma ilindele ukuhlukana komndeni ongaba khona. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha icansi elidabukile kube ubuthakathaka noma kusho ukugula noma kusho ibhadi ongahlangabezana nalo noma kusho ukuthi ungenzeka ubhekane nani nesikhathi ezinzima, yabona. So siyabonga kakhulu ukuthi uthathe ithuba leli wabheka lo mfanekiso oqoshiwe. uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ubusise. Umfanekiso akusiwokuqala, kusiyokugcina. Silandeleke nakweminye like ake nje usibheka ivideo like bese uyobheka amanye amavideo esiwenze ngesikhathi esendlule, uphinde ubuzokwenza futhi ke esizazokwenza futhi ngokulandelayo. May God bless you.